AJ ukhiphe yonke leya mali ingenasidingo u-aunt nobaba base bayithatha. U-AJ shuthi ucabanga ukuthi mina ngimshadele imali. U-AJ ucabanga ukuthi ngimshadele imali mina ngiyambona. AJ, ngicela uvuke bandla, ngifuna ukukhuluma nawe ngokuthile. Manje khuluma. Bengifuna ukukutshela nje ukuthi njengoba ngishade nawe hayi ngoba ngifuna imali yakho mina. Ngiyazi ukuthi mkhulu umehluko phakathi kwemndeni wethu sobabili ngengcebo. Futhi ngiyazi ukuthi usinike leya mali ukuthi sikhokhele isikweletu sikaSalunke. Kodwa eqinisweni bengazi mina kuzoba kanjena ngempela. Buka Lela, ngiyazi ukuthi waphoqa ukuthi ungishade, kodwa lokho akusho ukuthi amehlo akhe semalini yami, uyangizwa? Ehlisa umoya. Ngempela? Kulungile. Qedile. AJ. Yini manje? AJ ngifuni lento oyenzile. Unganginika kanje nishaka ngingabhalwe lutho bese sesinqumile nje angithi. Sekufanele sikhulume ngalokho manje. Ngiyozela ngicela ukulala. Cha mina ngifuna sikhulume manje. Cha. Ngiyacela. Uyazini kulungile. Akufanele uzizwe ngathi wena manje ubalekile. Ngenze lokho ebengizokwenzela nabazali bami. Sezwana? Ungakhathazeki. Kulungile ngiyakwamukela lokho kodwa ngicela ungivumele ngikubuyisele imali yakho. Ngoba manje awukwazi ukulala, nami manje akufanele ngilale. Yebo, kodwa kumele ngivikele isithunzi sami, ngakho ke ngicela ungivumele ngiyibuyisele. Kulungile. Kodwa ngingayibuyisa kanjani kodwa imali engaka yana? Inkinga yakho leyo. Zicabangele ukuthi uzoyimisa kanjani. Cha, kodwa ukuze ngibuyise leyo mali kuzodinga ukuthi ngisebenze eqala. Manje ubani ozengipha umsebenzi ngoba ngingaze ngisebenze ndawo nje. Ngoba phela ukube mina ngishadanga nawe angabe sengiwusaziwa omkhulu kabi nje. Akusenanike. Manje AJ wena nginikeza umsebenzi. Buka Lela, ayikho into ozokwazi ukuyenza. Ngakho ke kohlwa yona. Ngingahlulwa yini nje mina ukusebenza vele? Kufanele ukuthi ukhona umsebenzi engingawenza uma ngekho endlini yakho ehhovisi lakho. Futhi angitshela, awunabo yini abantu abaningi abahlala befika bezofuna umsebenzi abangena sisipiliyoni noma bangafuni umholo eminingi kakhulu? Kufanele ukuthi bakhona abantu abasifunela nje ukuziyela emsebenzini, angithi? Ngempela ungenza noma umsebenzi ongawuthola? Na kanjani? Usabelani ngoba khona ulila lana? Ngiyasaba ngoba ulana. Utheni? Lutho, hamba olala manje ukuze nami ngizokwazi ukulala. Kulungile. Kodwa nazo ucabanga ukuthi kuyini lokho ku-AJ? Akekho mina umuntu wakwangihlambalaza kanjena. Angeke ngimiyeke futhi angeke ngikhohlwe ilento ngeke. Salunke, usungena manje emadolweni. Bulima bani lobo? Ubani ongena manje emadolweni? Mina. Imina ngiyisilima wena. Yonke lento eyenzakalayo manje ingenxa yakho, angithi? Okokuqala liluphunyuka esandleni sami. Manje sekurivate. Angeke uqonde ukuthi kunjani ukukhothamela inyawo zomunye umuntu wena. Angeke uqonde lokho. Ngishaye ngempama. Ngiyasaba isandla ngimdala kangaka. Yonke lento yenzaka ngale ngenxa yakho. Uyabona indlela engithukwe ngayo u-AJ. Yenza ukuthi nina ninoVikrantini ngihlangise ngendlela elinganayo. Ucabangani ngami? Ucabangani mongibuka? Qedini. Salunke empilweni uma ngabe ufuna ukuzuza okuthile, kufanele ukuthi ukhokhe imali. Konke okwenzakale namhlanje mele wazi ukuthi inani layo ke. Kungekudala futhi uzolithola ithuba lokuyibuselela kuloko. Uqonda ukuthini?
Ngiqonda ukuthi ithuba lizoyifikela qathatha kuwena. Kanti ke futhi umlingo uzokwenzeka. Ngizowenza lo mlingo. Vishwa namhlanje sinomsebenzi omusha yazi. Uzomchazela konke ngomsebenzi. Okunye Vishwa. Akufanele umphathiso kwesicwicwici lomsebenzi. Uma ngabe lo msebenzi efuna noma yini, wena ungakwenzi lokho. Uma ngabe befuna ukusebenza wafosuku, wena ungayivumeli leyo. Ubanike imithetho efanayo bonke abasebenzi bami. Ungakhohlwa ilokho. Ungitshengisa imithetho eminingi mnomzane, kodwa ngempela phela ubani oyilandelayo lento le? Ngingumsebenzi omusha ka-AJ. Ini? Ini? AJ usesebenzele e-restaurant. Ngobani? Angithi niyadlala? Impela, kodwa ukwaze wasinika ithuba lokuthi sisebenze ehotela nathi. Yebo, awukaze kodwa usinikeze ithuba. Ucelela umsebenzi. Ukuba ucelile, nawubuza uthola. Kulungile-ke, ngizokucela umsebenzi njengamanje. Ngifuna ukuyosebenza ehotela lethu. Nami ngiyafuna ukusebenza. Kuhle. UPramod noVirat baqala ibhizinisi. Ngakho bazobe bedinga usizo. Kumele ukhulume nabo. Ungasebenza nabo, anginayo inkinga. Komqondo omuhle lo angithi Abiram. Uzoba naba ngithi? Lakshmi kungani ngempela ufuna umsebenzi? Angithi wena umphathi wayo yonke lento. Umphathi ke yena akasoza asebenza. Shweta. Shweta. Manje uqonda ukuthi umphathi akumele yena asebenze. Ukuthi umphathi noma umsebenzi nobabili kumele nisebenze ngokuthembeka. Ngoba wukho umsebenzi ongabalekile. Awuthuleke wena Lili. Awubamba amasha akho ngathi agijima kakhulu wabamba. Kwanele Shweta. Awunale igunya lokudelela noma ubani kulomuzi. Ngaphambi kokusho ukuthize, fanele umuntu aqala acabange ngakho kaningi. Kanti ke futhi ulizosebenza ku-restaurant yethu ngoba icala lakhe lihlukile. Incwadi yasimemo. Lila Jahagida. AJ, ungenzela ingxenye yomsebenzi wami. Ngenza isiqiniseko sokuthi uPramod noVirat bakhishwe ehofisini. Kodwa manje ubeke wonke umnotho kule nkawe ulila ukuthi konke kuwele ezandleni zakhe. Kodwa futhi manje kodwa mina ozalawula lenkawu. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLwesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.